Good evening to everyone. This is the Power of Healing with Uthabi Ungowekethelo. Before ngiqala nje ngizoniqoqela okuncanyana nje ngamanzi. Okuncanyana nje ngamanzi nalabo gogo laba mina engihlale ngikhuluma ngabo. Ne? Bathi ogogo mangibuze bantwaneni benkosazana ukuthi niyenzeni. Azange bathi ngikhuluma okuningi. Niyenzeni ngoba indlela ethule ngayo nalendlela eyekelela ngakhona izinto khona abantwana benkosazana banomoya wenkosazana. But because of izinto ezenziwayo emanzini kunalamandla eniwasusile kunina. Kunalamandla eniwasusile kunina. Aphakamisa yona. But angizungena deep. Bengibuza nje bantwaneni benkosazana ukuthi aphi amandleni? Aphi amandleni? Okay, fine. Ngizokhuluma ngenzuza guys and ngiyaqala ngiyagcina ukukhuluma lezi zinto engizozikhuluma manje. Ngihlale ngithi ebantwini don't get ninga-confuse abantu ngale zinto. Ninga-confuse abantu ngale zinto. Ngiyezwa nje ku social media kubhokiwe ukuthi khona enjanjani ikhala. I remember there was a time that I said to people, tell me your dream. Ngizokutshela ukuthi unani. Because not all of it inzuza. But I'm not one to judge. Futhi angifuni nokuthi ningitshela amaphupheni. Please understand, angifuni nokuthi ningitshela amaphupheni. Umuntu nomuntu uhamba indlela yakhe. Mina lento engizoniqoqela yona, it's my experience. Into engidlule kuyo, into engiphuma kuyo. So ngiyezwa ke, hey, inzuza yenzani, umoya wenzuza wenzani. Engikwaziyo mina nakho. Kunezigaba okufanele kuyihambe kuqala before you ascend the throne njengomntana enzuza. Yes, yona iyakembatha uzalwe unayo nani but kunezigaba oyihambayo. I think okunye ngike ngake-explaina previously but yeah, years ago. Kunezimpawu ezenzakalayo umntwana ombathiswa amandla wenzuza noma umntwana wenzuza makazo ascenda ithrone. So makakhuliswa. Kunezinto ezenzakalayo kunezimpawu ngoba kuqala ikucelebrate yona wena ungaka ascendi that day obekelwe lona. Right? 1. Number 2, awi ascend ithrone yayo until uqedile into zakho. Mangithi uqedile into zakho sengisho ukuthi mina kuzo zonke from amathonga kini alungiselwe walungisile okwakho walungisa wena. Walungisa lokho okufanele okubalekile okufanele ulungise. Umntwana ombathiswa amandla enzuza umntwana wenzuza singisho njalo. Guys, akunamfihlo between wena namanzi. Meaning akunamfihlo between mina namanzi. Angikwazi ukwafihlela anything. Yonke into eyenzakalayo within the space where ngisebenzisa amanzi ngiyawabikela ngami. Right? Okokuqala okunye ekufanele sikwazi ukuthi guys ziningi imfihlo zamanzi. Naye engizonipha yona. Amanzi before uzo ascenda ithrone unikezwe ichibi ekungelakho. Meaning that lelo chibi lelo yelakho phela.
Not that abanye abantu ebangena awuhlangene nabanye abantu, but wena i-relationship yakho nayo unikezwa ichibi lakho. Yabona yonke lento ekufanele kuyenza mhlambe yokuhlambulula abakini nani nokugeza before uzoqala indlela yakho. Before uzo-ascend yenzelwa lapho kulelo chibi. Angizukuntshela ke ukuthi why unikezwe ichibi, ngoba akusindawo ofane kubonakale kuyo njalo. Okay, angithi ngisasho futhi indlela engihambile. Uyaphiwa amanzi guys, uyaphiwa inhlobo zamanzi ekufanele kuyisebenzise wena, because abantu bacabanga ukuthi uvulelwe wonke amanzi ngesikhathi esifanayo. Cha, isikhathi nesikhathi uyatshela ukuthi sowusebenzisa indawo enje, sowusebenzisa indawo enje. Kwawona amanzi, I remember when I started my journey, I used Blue Dam, if you ayazi Blue Dam. So because when I ascended to the throne already impawu ngase nginikiwe, mhlazana umnikazi wase Blue Dam athi angisafuni ngendawo yami, I understood. Guys, khona isikhathi umnikazi wamanzi. That is why thina before ngizofaka abantu mawunika amanzi, if nginika impophomo ethize, ngiyahamba ngiyoyibingelela ngihlangane nomnikazi wakhona ngokomoya, so that azongitshela izinto ayifunayo ekufanele ngizenze mangilapho. Now lezo impawu ezayenzeka mhla u-ascend throne ziyakusiza ekuthenini ubone ukuthi amanzi awasakulungele, umnikazi akasafuni ngawo, ngoba fanele uyakwazi ukucommunicate ngayo ukuthi mntanami sekufika isizini lapho ngingasafuni umuntu emanzini wami, or endaweni yami, or ekhaya lami, or endlini yami, mzini wami. Yabona, bese niyahamba niyomphazamisa nina ngesikhathi lesathi but angiphume lapho. So uyanikezwa kokwakho nendlela yokukhuluma, nendlela yokukhuluma namanzi, nendlela yokuthi okay ngesikhathi so, because kunezinto wena ozaziyo abantu benyama bangazazi. Yabona, akusiyinto oyibona, akusiyinto ozoyibona njalo, akudlalwa phela la, akusiyinto ehlala njalo manje, cha. Kunento eziningi la guys, kunezinto eziningi that I feel ukuthi okunye kwawo ku deep. But ngithanda ukuthi nazi mhlambe thingithi mina ogogo bayafisa ngesinye isikhathi nazi iqiniso. Yabona, I was once asked ukuthi gogo umntwana wenzuzu uyawadla amagobongo, and I said no. The purity of that spirit idinga umuntu onenhliziyo emnene. That is why ufane ukuthi wena you go through this the process of healing first before ungakhuliswa. It goes deep guys, ngendlela yokuthi ngiphelelwa amandla sometimes. Yabona mangizwa abantu bachaza amanga, ngisheshe ngisehle leso sitimela. Yabona mangizwa nje ukuthi umuntu uchaza amanga, ngisehle ngisehle leso sitimela, ngoba kusekude ekhaya. But ke I hope lokho engintshela kona nizokuzwa nikuzwile. Kuningi okusemanzini
that kungarespectiwa noma mhlambe because nakhona nokufuna ukuba nokuthi sizenze izazi guys yabona nokuthi sizenze guys izazi ngento ongadlulanga kuyo kubuye kulimaze yabona kubuye kulimaze. I don't want to say, or I'm not saying my journey was special ukudlula abanye abantu. Hey, angisulo umuntu bantu, ningixolela ngisulo umuntu. Kodwa kumnandi mawumamela into yaziyo bese ubona ukuthi vele into nami ngiyaziyo le, yabona. So ke into nje bengifuna ukuniqoqela yona ile ukuthi kunezinto ezenzakalayo ngalezi zinto, akusi amabhayi nama-beads namaphupho kuphela nama-colours. Kuningi futhi if I think about my journey ngiyadraineka sometimes when I think where I come from with my journey. It's yeah. Yabona. Yeah. Kuningi guys. Tina, we were tested. Spiritually. Ayokudlala. Lapho esiphuma khona bafowethu, ningadlali ngento engadlali.